Ake ngiphendule abantu ababuzayo ukuthi Makhanya yini singakuboni wena kulezi lokhuza ezenzakalayo. Kulamamashi lawa okuxosha abokufika abalapha kwelikaMthaniya ngokungekho emthethweni. Bephinde futhi benze ubugebengu inhlobonhlobo zobugebengu. Asikuboni Makhanya na umbuzo. Uthi wena awukazi ubonakale nakanye bhuti. Cha impela ngikaze ngibonakale futhi ke angakazobonakala uma kusathiwa peaceful march. Ngoba mina ngiyibutho mina osaziyo isintu noma isiZulu uzokwazi ukuhlukanisa phakathi kwezinsizwa namabutho. Izinsizwa ziyahlangana ihlukane goduke ziye emakubo siyophila inormal life emakubo. Ngesikhathi sokuhlangana kwazo iphinde ihlangane izinsizwa zenze ubunsizwa zisahlangene iphinde ihlukane. Izinsizwa ke lezo. Ubunsizwa buhle futhi bunzima ubunsizwa ngoba lapha ebunsizweni ila kusuke kufundwa khona kupracticewa khona kujinywa khona. Ujimela ukuthi should anything happen edinga impi nikwazi ukubuthwa niba amabutho okulwimpi. Thina ke singoMakhanya sabuthwa lapha eMbumbulu kwakunebutho lapha kwaDlukhokhe la ngivela khona mina phela ngowaseMbumbulu eMadundube kwaDlukhokhe isigodi. Lapha kwaDlukhokhe la ngivela khona mina kwakunebutho lapha lakithi koMakhanya elalikade liholwa uNgcobo uMapholoba uMashiya amahle engathi azoshumayela uSibara uPanya igama lakhe kwakuPanya. Wayehola ke ibutho lakithi lapha kwaMakhanya insizwe yayinamandla kakhulu Sibara uPanya sayiqoka nje singoMakhanya yiyo yayihola ibutho lethu. Kwakunezimpi ke ngoba ibutho ngoba kunezimpi ibuthe lempi. Mhlamba asikusho lo ngoba nina senathamba kakhulu naze nathambisa yonke nje into. Yonke into kwaze kwabe ngathi ithambile, yonke into kwaze kwabe ngathi peaceful. Ibutho elempi. Makusenziwa peaceful march lapho ngeke ulibone ibutho ngoba ibutho alihlangani nento ekuthiwa upeaceful ngoba ibutho lifika la sekuliwa khona lapha ya kwezama law enforcement ibutho ngalibiza ngamasosha. Ibutho angeke ibutho uthi alambe liyobopha ubani alambe liyobopha ubani aliyo investigate ubani. Ibutho al investigate alibophi ibutho liyalwa. Uyabo ibutho malikuthola nje uyakaka uyanyanyi ibutho ke lelo kwa law enforcement amasosha lawo. Mina ke ngingena masekuliwa mina leyo peaceful ibambeni insizwa ibambeni babhemu semva kwenu silinde impi. Ange thinta amabhubesi wathinta amabhubesi umlilo ovuthayo ovuthela izigaba sizonke sishaya umaqa ngathera sidlulele phambili silinde impi silinde izigaba sizonke ishi holose lo ishi thina silinde impi sibutho thina sibutho thina singena yabona esikhathini samanje na ke akuliwa ngemkhonto manje ningacabanga ukuthi mangikhuluma ngempi ngikhuluma ngalento yokuphathi amahawu nemikhonto. Mangithi mina silinde impi ngichaza ukuthi thina sifuna la kudutshulwana khona. Uyabo thina sifuna la sofike sidubule sifake inhlamvu phela. Lento yokuthi peaceful march into eyinsizwa lezo ayihambi insizwa ziyokwenza peaceful march laphana kungaze kuze thina amabutho kungaze kuze thina makwanyakaza thina kuyanyiwa bohamba ngamabhokisi bebheke emakubo meke kwanyakaza thina ngoba siyibutho thina. Nina insizwa bafake nemabhasini peaceful nibahambise thina siyobafaka emabhokisini. Ngazona insizwa thina sidlulile emsizweni siyibutho. Insizwa ibafaka emabhasini peaceful thina sobafaka emabhokisini mase ngenelele thina siyibutho thina. So lapha eMbumbulu ke kwakunezimpi laphana kuze kukhandeka nje ibutho lakithi koMakhanya lapha eLokhuzeni
kwaDlukhokhe. uSibaripanyawa elihola ke lolo butho lalilwa kanye nebutho lalapha eMphusheni kokhuzwayo. Ya kwakhona insizwa laphana yayisiqhwaga lapha eMphusheni kwakuthiwa uSilwane. Yona ke leyo nsizwa leyo yayinebutho elalinzima nayo eyayibhekene nathi nje usibona sidla inhlamvana nje sadla amahlanga kulelo butho lelo saliqotha saliqeda nyakho ngisho yedwa ophilayo kulo lelo butho lelo elalilwa nathi sihodlukhokhe sihomakhanya saliqotha nya saliqeda finish and clear akhona yodwa insizwa esaphilayo kulelo butho lelo lika elalikade libhekene nathi singomakhanya lapha eMbumbulu thina akusinekwa la nina kuyomela niwazi umlando weMbumbulu ukuthi singomakhanya eMbumbulu sidume ngani thina akusinekwa la iMbumbulu leya before ibe eyomakhanya kwakweyocele leya Mbumbulu kwakweyekacele iMbumbulu kwakweyekacele okuseshe nje useshe noma obani noma amakhehla amadala useshe mayelana nempi kaCele noMakhanya bayokutshela impi kaCele noMakhanya iMbumbulu thina sayidla ngempi njengoShaka wena wabona uShaka edla izizwe lapha oSuthu singomakhanya sadla iMbumbulu sidla kuCele ngempi ingakho iMbumbulu eyomakhanya ngokuzimela phela thina sabelwanga singomakhanya mhlawumbe kuyomela sinihlukanisele ukuthi amakhosi akithi kwaZulu ahlukene kanjani nje ubona nje lapha eNdlunkulu thina singomakhanya siyigugu singaconsi phansi ingoba saziwa ngamandla ethu saziwa ngempi yethu asiconsi phansi thina emlandweni wasoSuthu ibutho lakaMakhanya liconsi phansi ngoba liyaziwa ngempi ngokuba strong thina sadla iMbumbulu siyidla kuCele sayidla ngempi manje nina ngicabanga ukuthi ngiyadlala mina mangikhuluma ngoMakhanya ukuthi singoMakhanya asidlali thina ungalinga uhlohla impi uthi uyobhekana noMakhanya uthi uyolwa noMakhanya uyonya uyohuda ngeke kusinde ngisho yedwa kuleyo mpi yakho thina siyalwa thina siyashaya thina osibuza kokhuzwayo lapha eMphusheni kwakhona insizwa laphana kukhona A1 kukhona oSilwane kukhona iziqhwaga lapha akusindanga ngisho yedwa ngoba ibutho lakoMakhanya lalifikile qathatha koCele sabashaya oCele sabakhipha baphampatheka bayolahleka koMlazi yabo bayolahleka koMlazi bathi bacashe ngonyameni sabakhiphe ngonyameni lapha bayompampatheka koMlazi koK koJ lapha mina ngikutshela ngomlando woMakhanya eMbumbulu ukuthi zangena kanjani akudlalwa akusinekwa la so yiloko ke ngikushoyo nganza kwethu ukuthi lokho enikubonayo kuhle impela insizwa lezi nizibonayo aningaboni konke mina ngiyamangala iSouth Africa mayikhala kangaka isakhaliswa nje yinsizwa ophakela umthakathi kothiwani mase kusukuma ibutho ke sekusukume thina laba ngoba thina akusinekwa la yabo angazi impela ukuthi niyothini so njoba ningangiboni-ke nje kumamashi ingoba amamashi aweyinsizwa akuwona wamabutho insizwa eshaya ama-peaceful march ibutho alihlangani no-peaceful we are not peaceful as ibutho we are the warriors of the Zulu we are the Zulu army njengebutho siyiZulu army yabo asiyona iZulu youth nje iZulu youth yiyo le egcwele zonke izitradi eyenza umsebenzi omuhle laphana elwayo elwela amalungelo ethu emashayo yiyo iZulu youth leyo thina we are more than a Zulu youth we are the Zulu army funa ukunitshela mina ukuthi lokho enikubonayo aningakaboni lutho maningakaliboni ibutho la khona
Hello Mzansi, welcome to Mgosi waseMzansi. uMax Makhanya uphendula inkulumo yokuthi kunganina ngajoyini ngalesikhani bophakela umthakathi Jacinta nabo Ngizwe Mchunu baqosha ama-foreigners e-KZN, and he's saying ukuthi yena akasuye umuntu we-peaceful march, yena ufuna ngalesikhathi sekuthiwa kuyaliwa kuyadutshulwa kwento yobani, ufuna ngalesikhathi selidlama uthi just because ngiyaloku sase-peaceful march it means ukuthi akusiyo nje into lekufanele ayijoyine, yena into lenokuthula akahambisani nayo nje. Not it's a good thing what they are doing, but yena utojoyina the day kuthiwa sekusuka msindo sekuyaliwa sekuyadutshulwana. Shows kahle uMax Makhanya utojoyina after 30 March, because they said it was after 30 March or But do comment your thoughts down in the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I'll see you in the next one. I'm signing out. Goodbye.